Emsakazweni sicabanga ngoDlamini. Sembondo zankomo silwa nababhemu nababhema ngangelutho, silwa nababhemu nababhema ngangelutho, siyamshaya umfana wakalunina. Safika kumnyama. Sicabanga ngoDlamini. Safika kusembondo zankomo. Sempondo zankomo. Silwa nababhemu nababhema ngangelutho, silwa nababhemu nababhema ngangelutho, siyamshaya umfana wakalunina ngoba siyamshaya umfana ngoba siyamshaya umfana wakalunina. Awu ngoba siyamshaya umfana wakalunina. Nishaya ushindindi niyangishiyile wonoma ngiqhozela nje ngiyatula ngimbukele shindindi niyangishiyile wonoma ningiqhozela nje ngiyathula nje ngibuke ningiqhozela nje ngiyathula ngimbukele ningiqhozela nje ngiyathula nje ngibuke nishaya ushindindi niyangishiyile wonoma ningiqhozela nje ngiyathula ngimbukele. Qozelani inkosi yenu maningaqozele mina ngizoqozela bani qozelani inkosi yenu maningaqozele mina ngizoqozela bani niqozela inkosi yenu maningaqozele mina ngizoqozela bani nishaya ushindindi niyangishiyile wonoma ningiqozela nje ngiyathula nje ngibuke shindindi niyangishiyile wonoma ningiqozela nje ngiyathula nje ngibuke ngitshele somnyama wawudubula bani wemfana wami wawudubula bani lwesomnyama wawudubula bani lwesomnyama wawudubula bani ngitshele mfana wami wawudubula bani wensizwa wawudubula bani kwakwenzenjani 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 somnyama wawudubula bani kwakwenzenjani kwakwenzenjani yeah kwakwenzenjani mafana wekoramelish tatanika ngozenonkiyenshayinjale. Awupopoteki, awupopoteki, yangena inkunzi, inkunzi elapha, umtsho wenka. Awupopoteki. Lasho lakanye icwamisha phezulu bekuliduma balakadili kumthakala kwavela amahla. Sibamzaqo ukuphela kwalanga kwalasekhahlangongwa shosho wathi mashisho umfoko amanyathi wathi. In fact umele wothanda uyavunguza kubalandeli. Sabe sesidideka-ke thina ukuthi uqonde ukuthini ngoba phela singabajonga ngithi. Ngihamba keke ngiyagugumba kudliwa nkalankala kwabangizondayo kanti ngiqonde njengesho lomkhonto kwabangithandayo. Mina nginkilayitheka umfana obangwazifunda umntubu nangoma ihluhlu onhlakisa. Uyakhola ndiyikhuluza kwelakithi masheshisa umfoka sofamini uhulumeni umfoka sokhela. Bathi yekeni impunzi iyadla umuntu ugijima. Mina ngumshaya wensizwa esayidibhoze ngeshumi loponda ibhejele ngoshumi loponda ithumele esibhedlela athi isinda lamadabukazi. Umshove enkani kwabanenkani madoda ngofele enkani kaqhuma nhlamvana nomfungu ba. Yebo yathula isikandaba esiqisa amashaba njengomsuthu. Ngayithatha mina ngayithishila ngayifaka inozolo ngayothola abantu abangazi umuntu kakhishwa nekhono lakhe. Mina ngumshaya wempela zayiqhuba iphosa isigodi nesile kwahle ngazela bakhona khona bhinqa umsila waphose kaphakathi ehlathini. Zindaba zakho mzala. Unkulumo ziyamlandela mlomo wesitha kawuphezi kubeka amabala kodwa sakushaya indifakela ngoba vele izinto ezidledleze ematheni kwenhliziyo. Mina ngumdafuziswa impamona emahlangeni ngizothola amatsha ngabona fashion queens ngimkhulu. Ngicela ngiyacamalaza ngibamba msimlezo ngishiya amagala mkhona ekamsini lashazi nginyathi iyengwele kandaba namhasha ngathi iyengwele kandaba. Ngiphathe induku yethu sephathwa amakhosi bakhobe bakhodolo matalaza nemila ngalibalela yaqhubuke. Ngihlaba nje. Kamadolo kwelakithi phezu koSuthu noMandlakazi. Ngikhuphula zonke ingwenya zakwelakithi abatheni bentusi. Ngqongqoza manqonqoza ngithi ngqongqoza Duma mfokaNkosi. Ngqongqoza makho mfokaButhelezi. Nawe Mthonyongo mfokaNxumalo phansi kwaDabhasi isigodi. Vula umnyango njengovani sefikile uDeni mfokaNkosi ehamba noMakhimba zashikhona. Ngithi ngizoxoba kancane ngiciphe isongo ngigele kwelakithi emdletsheni ngiyosheba amanzi nokotini ngetyise ngengoma emnandi angithi yona nto engidume ngayo. Unamaqhubu intombi yasemandulo ziyawuhlaba ziyawuhlehlisa ziyawunqubelisa umcaco wona amathemba ziyogana abanye ngemfuba. Mina ngumlunguzi wajele ongasophinda libone yena ezotshela abanye ukuthi babuhlungu kanjani ozankosi. Ngakhala ngashintsha amagiya kuhle amabembe kamfokamolo wahleka wena nokubukile emfene. Wothi ngintshela zezami bese ngiyodla amanzi angithi phela mina ngifani nani ngibeki ibe umuntu odala yabo. Mina ngumoyizelisa amatshitshi balasemnambithi kuye wakhona nje umphakathi wathi selimathunzi nomvelo nomzamo basabuya abantu abamkuleni akazingeneni kuleya ndawo. Shitsha khuluva shitsha mova khuluva sikashitsha basathi bayini. Mina ngisoka le ntombi ebomvu engayithola phesheya kolwandle olubomvu yangishaya ngesinqande esibomvu igqoke ingubo ebomvu. Ngadlula libomvu irobhothi zabomvu inhliziyo zabafokazana. Sengisho kwalabo lokhu njani kodwa shingali shimangelisi. Kunjalo kunjalo ntanga zamashinga sobuye kushintshe futhi. Angithi phela mina ngumdadazisi wey'cukwana zomaskandi sivumelana ngazwilinye emcimbini zonke zisho ngazwilinye zithi. Thina sifuna ukudlala kuqala kulo mcimbi lingakafiki igcwame lisho ngoba malike langena lizohamba nazo zonke iy'hlwele. Impela impela ngifaka Hayi dedele mfana, hayi mfana mfana, hayi. Elo mfana mayangena vele qede fu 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 fu. Siyekele wendoda sikususa ukushisa. Unenkinga Wenza lolu siphuphu sika-DJ. Oh, noma kunjalo wethu phela mina ngumfofo seyethu ushishiliza. Dubula zaguqa amadolo phansi. Hlavana zamabhulu mvula imphopho egamehla kwandlula otelegrant. Uqoza kwenkosi umkazana kuyangisolisa ngathi sophinde kuvele umshophi ekhaya. Wavunguza umoya wothando kubalandeli. Wavunguza kumqala umfakamculo, wavunguza kumadala phansi ekubonifile. Wavunguza kumakhekhe nakumlayisha umfakandlini. Wavunguza kusiqungu umfakacele nakusitelekane phansi ewineni. Washaya amakhala uningisa umfakamkhizi inkemba ugcwengusha umfakazubane bathi Gcoka amacegisa sekezwela phela manje. Ugula sikubeka kumfakamangethe ujitshela imhlophe ushwalofu umfakankonyana emphendla idamadoda. Udamane usilile ushiya bekhaya uqobhoza ijiji lomsuku. Wayithinta inyakanyaka umfakashande emankenganeni. Ngithi wavunguza umoya wothando wavunguza kubalandeli. Uvunguze uzinja umfakagumede hamba nomzimela emazimeleni wachazeka uzwela umfokanyembezi. Yathini inkunzi umzamo umfakasokhele hamba nosibhamu umfokamazenge phansi kwelasezini. Yagqiza kakhulu intokazi yodumbu uzimdola kwelasezini. Ngithi hlala kanjalo amaweshawesha ngisho enquthi bayalwazi udaba. Ngisho kwelakithi kwankomo kayixosha shaya itshitshi mfokamthabela bayalwazi udaba. Ngithi batshele khuze mfokazilala phansi emvabeni ukuthi kuyonakala manje. Ayihlabi inhlambe sisho umbambili phansi ethekwini ephuphula isibabu impucuzelo. Kwaqhuma inhlokoma kwadlala amathole emanini iqeqebana pho indaba kaba. Eish esani. Cishe ngakhohlwa ukusaluthi ibrazo mfethu. Sawubona bhuti ungizwe. Sawubona macingwane. Yebo mntaka baba yebo yebo qhawe. Ye brazo ngihlushwa iphupho la. Sele ngingaqalekisa ngonyaka odlule kumagolide ngiphupha ukhali sekumnyameni. Uthi gcoma ngicela ungilande kumnyama la ngikhona. Emfethu ngiswishile ngisedanyana. La ngibuza ukuthi ubani lo mjida mfethu, umjida wethimba le. Ekanti wena brazo, wena rakithi. Before ngikukhiphela angitshele kahleke namhlanje. Waxoshwa yini ukusigiya ngengoma? Njengoba usulapha kwimpolompolo nje. Noma waxoshwa iphefumulo ka-BK noma nabanga ivesi kaYengwe nomshengu. Khuluma ndoda. Hayi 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 qhawe. Hayi hayi ake ngimele le nto mina. Uyanginwebela lo ngalonkulu. Uyanginwebela lo ngalonkulu. Hawu. Hayi. Ah, usonotha uye kakhulu. Akodwa nginsizwa ntanga zamashinga. Ngishayisa ngoma ngincenge kukhulu. Kunjalo kunjalo ntanga zamashinga sobuye kushintshe futhi. Iyababa le kasha mngane wami kodwa bekezela ngoba wena wayidingayo. Zisho zemkhankatho kusuka nehloba zimlungu ukuthi ziyawumluma futhi. Isho balenyathi, isho balenkonkolo, ujakadula kwenyamazane inkampo ivele onqilo waseJohannesburg kwanhlanga imuka nomoya. Hawu, uphulani ivolume angizwa. Nithi 6 months unjani? Eyi nina vele ninjalo angikhohlwa yazi. Into esengayikhohlwa kudala.